Angibingelele mbukeli lapha ekhaya igama lami uMzothule ngokaShembe Sibongo umfuka Sikobide la khala amasokito mbatho zabadotsele empahleni umphedla mali uma ngomkhulu kwizigaqa zebhodo ngaphatha ngaphezulu uthele linakho likhona ngoba zonke intombi zilikundile hande manda cije mabha cije umshonolo untombi zimbili eyingekanqethi nyaseClemonti anoboni namajuba amabili eshaya ingoma phansi kwentaba yezulu sesikhona kwi-Aheko TV. Njengoba benithemsile ke ekutheni ukuthi namhlanje sizoba nodokotela uLukhele uDr Lukhele emnqamlezweni. Angibingelele dokotela. Emnqamlezweni usho kahle kubela emfuka Shembe sibingelela ababukeli nabalandeli beAheko TV. Impilo ikhona ukhuluma kokuyena ngempela uDr uLukhele. Dokotela ngaphambi kokuthi singene sigxile kakhulukazi kwesikhuluma ngakho usukwini lethu namhlanje. Sacela ukuchazela umbukeli lapha ekhaya ekutheni ukuthi ubani uDr Lukhele ngabe usebenza kanjani? uDr Lukhele insizwa le kwaLukhele ezalwa uLukhele impela nentokazi yakwaDlamini idabuke eSwazini kodwa ngokomsebenzi ngikhona eKZN eThekwini la ngilaphela khona. Ngisebenza njalo ngomsombuluko ukuze kuyoba yisabatha. Angisebenzi ke ngesonto kuphela ngisuke ngisontisa kunebandla lapha ekhaya emnqamlezweni. Kuyasonto ngoba ubunyanga bami kuhamba nobusiyoni ubusiyoni buka white. Dokotela ake singene kulomsebenzi esikhuluma ngawo ngaphambi kokuthi imbukeli singene kakhulu kumsebenzi kaDr Lukhele. Wena into ongayenza ungena nje usubscribe wenzela ukuthi ube ingxenye njalo yale nkulumo esuke sikhuluma ngayo ngoba sikhuluma noDr Lukhele osukulindisile namhlanje. Sikhuluma ngobulwane dokotela. Siningi ilwane ekhona mfowethu uyaphuma uyozindela kuthiwa uzothola isilwane kube khona la khona okuthiwa khona umuntu unesilwane noma unobulwane obuthile ebukuyena egazini noma kwesinye isikhathi kube khona lento ekuthiwa ilala nezingane lapha ekhaya. Ngifuna ungihlukanisele lapho ngabe ubulwane buhlukane kangaki eminyangeni noma lokhu enibulaphayo njengenyanga? Ubulwane basebunyangeni lobu obulala izingane emakhaya noma owesilisa alalwe isilwane noma asilale into esuke silapha leyo. Bese kuthi ke isilwane lesi othola ukuthi asibalala abantu sihlale sibayeni isikhathi imfuyo sihlale emotini isikhathi imoto noma sihlale ebhizinisini isikhathi ibhizinisi siyayikhuphula siyasebenza isiqhela lesi. Isilwane lesi esingathi esokuqala nje kunotokolosha yabona bese kuba khona uMantindana kube khona ke uMamtsotsi kukhona oMkhovu kukhona uMamlamba bese kuba khona ke uMuncwe wena muthakathi ukuthi isipoli bese kuba khona lokhu okubizwa ngespoliani usebenza ke ngesilwane suke sike safuywa ekhaya njengenja makuthiwa inja iyale ekhaya yafuywa yasiyaduka kanti yadukiswa umuntu owayibulala lapho uyayiphendula wasese ekhanda into ezobulala lelo khaya. So lokho sekuyispoliani angiyabona njengekati lala ekhaya mase lifile laduka ligqiba ngorongo nanganaka kwanomuntu olidonsaka walisebenzisa likhomba back selizonibulala lwazi wonke umuzi nenja iwazi wonke abakhona la ekhaya. Nemfuyo yala ekhaya mhlawumbe inkomo mhlawumbe imbuzi makuyaduka bayiduke ngoba uyodayiswa or iduke ngoba uyobulawa bese kuculwa izinto ezithile kunomkhokho owenziwayo. Kuyafana nomuntu ofike nenza umsebenzi ngembuzi yena wathatha mhlawumbe umhlwehlwe kancane noma umswana noma ithambo wacuya wahlehla okhanda into ezobulela ekhaya. So izilwane ezihlukahlukene zizodwa lezi ezisuke zizingelwa ngenhloso yokukhanda umuthi zizodwa ezisuke zizingelwe ngenhloso ukuthi kufike ukuthakathwa noma konke nje isifuyo somuntu noma inkukhu kwakho ekhaya intshontshiwe yayobhidwa yabuyiswa la ekhaya ngisho nensila eyekhaya noma mhlawumbe umlotha mhlawumbe izibi zala icekene zithathiwe zawokhandwa kwafakwa izilwane kuningi kakhulu okuthinta izilwane kakhulu masebenza thina sazi okunye ke emfuka Shembe uthola ukuthi la ekhaya kunophawu mhlawumbe lonyoka elihlaza enamabala amnyama sikhola ukuthi idlozi la ekhaya kweminye imizi makufika uqamu noma makufika unwabu noma isithwala mbezi
So lento mayibona umuntu wrong wayithatha uhamba ofwe igama uyanimosha lo muntu. So ubulwane buningi kakhulu apheli. Ake singene kule ethinta kakhulukazi imfuyo. Ngoba uke wabeka ekutheni ukuthi kunesilwane esigada imfuyo ekhaya uthola ukuthi siba ngathi sibayena sithi imfuyo ayisekho. Senze njani lesilwane? Ngabe asemgqilazi lapha ekhaya? Leso silwane mase singasekho imfuyo. So lesi silwane sesiswele umsebenzi. Siphetha sesigcinane nakhe. Sigcina ke lesi silwane sesimoshane nakhe. So yikho indulo. Bekuthi umfana mephumile wayosebenza. Iholo lokuqala uliyise emsamo kuyise. Lelesibili aphinde alithathe futhi izagcina umsamo. Athengele umfana wakhe inkomo. Uyabuya eGoli mhlawumbe usebenzele eGoli okade ume eGoli. Uma uthi uyabuza ukuthi inkomo ezimbili kuthiwa le mali ngathenga le nkomo, le mali ngathenga le nkomo sezintathu sezinhlanu sezisikhombisa. So uthola ukuthi umfana useyaganwa ngenkomo ayibekele uyise. Awujabona. So umnumzana begcina ukuthi akasifaki isikole semfuyo ngoba once kwaphela imfuyo kunezinto ezihlala emfuyweni. Ezokugcina sezidlula ezindlini ngenxa yokuthi sibakasela. Yikho ke manje abantu behlezi begeza izilwane beyilahla zonke izinsuku ngoba kunelwane wrong zasemabubu abangazazi bona. Okufanele ngabe bakhanda imfuyo. Kuze move lezilwane egada imfuyo. Ngoba entabeni ziyayibuyela inkomo. Ekseni ungayivulela uyihambisa. Mafanele zidiphini ziyakwazi ukuthi ediphini ngene kanjani. So amakhehla nobaba bethu bebeyisetha lento ngesikhathi esifanele beyenze lento. Manje sinabafowethu abanenkani abangafuni ukulandela amasiko uthola ukuthi makuthiwa indoda ngenkomo zayo. Ucabanga inkomo eziye ekhweni kolobona. Akhohle inkomo ukufika efanele ihlale esibayeni zikwazi ukuthi abasebenzi abagade imfuyo benza umsebenzi ofanele. Akuwo ukufuna ukuvuka ebusuku uyolunguza isibayeni ukuthi isakhona nenkomo cha. Kunabantu abasuke bekhandiwe abalungisiwe ngendlela thizeni. Abasuke begade imfuyo ayintshontshwa ayifi ayiphuzi make mithi ngoba kahle hle phela kumithi isilwane umuntu akamithi umuntu uyaphilelwa lento kumithi sesibayela akuyona inhlamba isilwane esimithayo. So bese sekusuka lento eyazi ukumithisa lapha izongena ezindlini izodlalisa amantombazana izodlalisa abafana ngesimanga sokuthi ayisenayo ibhizi emnyama lento isizingena ngaphakathi endlini ifuna umeluswe inkomo emtholi ithola umfana ulele la imputhukazi. Ake siye la dokotela. Sesiya kulesi-ke manje esifana noma Mtsotsi noma ethi umuntu egcekeni kunoTikoloshe odlala nezingane egcekeni. Kuyenzeka ukuthi kwesinye isikhathi uthi uphuma emsebenzini ekhaya umuntu wesifazane ethi uthi uphuma nje vele ebhucobale elale ukufika ubuthongo emva kalokho ke mase kuba khona lesi simo ke sokuthi kuba khona umuntu omvakashelayo ngaso sonke isikhathi. Mase kufika wena kusuka ingxabano ngifuna ukuya kuleso ke Lukele leso sisuke sisekhaya njengodokotela ufike wena ulungise ikhaya noma ulungisa leyo muntu. Mina mangifika ngiqale ngumbuka umuntu kumfundi ukuthi lo uzongezwa ukuthi uthini. Ngoba sinabantu esithi masifika sigula sifike sithola ukuthi no umnumzana wakule ekhaya wayinesigodlo la wayenokuthi makuzoshisa impepho anyamalale nebhakede elithile enza ukuthi nokuthi baphike bavume ngabo umndeni ngoba phela masibhula sisuke senzela ukuthi usitshele ukuthi kuyikho noma cha. Athi umuntu esekliye ukuthi cha ubaba vele beyinyanga ngikhule ngazi ukuthi isiphiwo sengimdala ke manje sengiyathola ukuthi ke ikhehla lalisukumile lalandizela. Masikubona ukuthi sipili awufuni ukuqonda ukuthi kunezilwane la kini ezakini akuzona ezabathakathi. Masikubona ukuthi usabhiliva ukuthi uthakatha umakhelwane. Umusabhiliva ukuthi lesi silwane okhululana naso noma wena sisi lesilwane sikulalako usakhona ukuthi sisuka kamakhelwane noma siphoswe umnakweni emendweni lokhona khona. Sihlaba ibhavu sikuchuphe ukudambe kwesikhashana kodwa mhla waqonda ukuthi lo mkhulu wephathi kwamala ekhaya ukuvuma ukuthi benazo lezi zinto siyakwazi ukuthi siyivuse bese uyigcinela amasiko ayo. Uma ungumfana umdala siyakwazi ukuvusela zona siqhubeke nomsebenzi sikunikeze ezintsha ngoba ngalesa sikhathi lezi zinto bekade igada bekade ithakatha bekade iqinisa umuzi kushaywa ngezulu kwenziwa yonke imikhuba. So esikhathini samanje ayisekho competition yokuqhudelelwa ngokuthakathayo sekusetshenziswa imali
sekufuna thina sifike sibambe siconvert lezinto siyifundise ethi nomthetho omusha wokusebenza imali bese usuvula wona ibhizinisi ngoba mawungayivula ibhizinisi ngiyilwane funa wazi ukuthi leyo business mangabe usutshela ukuthi wena imali izokuqatha endlini kube yini eshesha ke evuka ngaphansi kwamakhabethe funa wazi ukuthi unesibindi ngempela kunebanga ozolingena elingashiwo kodwa mawuthi ufuna lesilwane njoba zayikade igcina imfuyo anti imfuyo iyanda iyazalana inkomazi ziyamitha inkuzi ziyakhwela so kuyi process kuyasetshenzwa still nakhona so mawudinga lesilwane iqhubeke isebenze nawe ngokwesimo semali ke manje uzohamba usebenza kodwa uhamba nalamabutho lawa nalezilwane yonke lento lesuka ikhona kodwa mangabe wena usufuna le yamafilimu le eyesimanga imali sekufuna ukuthi ke uvumo obuhle komunye umgudu othile sifake emgedeni siyoqeda indaba yangakhona ngendlela yakhona sekushayela isibindi ke masiya lapha kodwa mangabe wena ufuna ukuthi lokho kuyifala kwenu sikuvuse kume kuphile singakuvusa kodwa mangabe ufuna sikugeze sikuphuce sikuphume nakegcekeni siyokusisa la singasisa khona ngoba umuntu uzalwa ibonga eningi shema umuntu unomama ohlukile wesibonga esithile unobaba othile ubaba wakho uzalwa umama othile singayithatha lelo sihambe soyibeka entabeni siyikhuluma ukuthi ayibiyele emva kwagogo uma kuthi inyanga leyashiya yonke lenyakanyaka la ekhaya iyanixaka nini sikwazi thina ukubhula ukuthi ke ubaba wenu noma umkhulu wenu wayengena ugogo umabani wayengena ekhehleni thile sithathe lo msebenzi lo welwane siyobeka entabeni sokudayise khona sekuphelile sibuye lapha sifake ithunya sidonsa amadlozi aphiyo sofika ngaphakathi akunankinga. Dokotela ngifuna ukubheka la esimeni esithinta indaba yokuthi uyakhona ukuyivusa ngabe kuyenzeka yini ukuthi ziqondane nomuntu othile njengoba umuntu mengenwa idlozi uthola ukuthi ekhaya likhethe yena nala ebulwaneni iyenzeka ni process yokuthi ziqondane nomuntu othile kuphela okuyena okumele lungise leso simo lento shambe iqhuma from emsamo angithi yonke into mayolanda ufuke ethule emsamo yebo manje mangabe ke ubaba la ekhaya udonsa inkosana yakhe ayibeka la wathi mfana uxoxa lapha uthi mawuzokwenza umsebenzi othile kudlalwa ngembuzi engaka ke la ekhaya uqale esangweni noma uqale emfuleni noma uqale entabeni noma uqale emasimini noma uqale esibayeni so lento ihlezi khetha umuntu oyedwa yikho uthola ukuthi sizalwa ndawonye kukhona ocebile khona ongacebile lo ocebile kufuna abe labanye kunjalo usembukeli indlela yokubabela ikhona ukuthi akhulume abacelele la acela khona aye kulamakhona awanikwa uyise ngizokahle dokotela ngisachaza lombukeli ekhaya udokotela uLukhele sikhuluma naye njengamanje sikhuluma indaba ethinta lezilwane ngoba abantu abaningi bakhala ngokuthi phatha ngivakashelwa isilwane ngiphatha ngivakashelwa isilwane ethi umuntu sengageza ayihambi lento ayipheli lento ihlezi ikhona kusukela ebuncaneni bami dokotela uchaza yona leyo ndaba uDr. Lukhele lesikhuluma naye njengamanje dokotela sesisoya ngasemaphetheleni ngifuna ukubheka le ndaba ke ethinta kakhulukazi uyisankazi sithile mhlawumbe sasiphatha sinazo lezi zinto ethi umuntu cha mina ngifuna ukugeza njengamanje mina ngiyayikholelwa ekutheni ukuthi ngingasebenzisa lezi zinto ngenxa yenkolo uyakhona yini ukuthi ubuyise mhlawumbe umuntu othile kuyo umbhekile noma ugezele isisankazi mhlawumbe samqokayo mhlawumbe sazamshaya ngisho ucabo oluthile ekutheni ukuthi uyena uqhubeka lo msebenzi uthola ukuthi unohlanga ilolo hlanga bakhona gogogo abathile akubona bodwa ogogo bebethakathi ngoba manje angithi ogogo bekuduma ukuthi baneyimfene baduma ukuthi bagaye icombothi banokuhluzelwa izimfene banemhosha uthola ukuthi ihlala izinto ezithile uthola ukuthi ugogo kudlalwa ngaye izinto zazi kade ezinye zikamkhulu uthola ukuthi manje ke umkhulu wadonza ugogo ukuthi ke ngigadela into zami wama ugana phela emzini uyayinika imfene yakho thina nje kithi kwethu kwaLukhele kuyaziwa imfene yakhona enkulu iBhayibheli wonke umakoti megana kithi kwethu unika iBhayibheli twake nansi imfene yakhe makuvela inkinga uthakathaka lento kuyasontwa kithi awuyabona nakweminye imizi mhlawumbe ke ikhona imfene enkulu mhlawumbe kwezindlela ehlukile yebo uyanikwa khona umgomo wakhona
So ogogo abaningi banuki wathi bathakathe kanti bekuthakathi ikhehla nedibeli banjiswa isakwasana. Okusho khona ukuthi dokotela kuyenzeka ekutheni kufanele ulungiseke lento ngumuntu ngifuna ukuyilungisa lento kumina egazini. Ma umuntu efuna ukulungisa Thembe kulula kakhulu. Umemeza wona umuntu owakwenza lolu hlanga. Wenza ibhavu lakhe bese thina sikubamba irazor sikugxaba ngenhlanga ezithile bese sifuna isilwane esizoba showcase ukuthi either imbuzi noma imvu noma inkukhu emnyama mhlawumbe kanjalo. Sithathe leli gazi sidonsa lento simemeze ibelethe lesi silwane singabe sisakhula lesi silwane sihambe awuyibamba le bese bakhona impahla zakho ezindala othola ukuthi ziyagitshwa phansi kukhishwa lento kuwe ukuthi ke ayiphume kuwe. Ngesikhathi siqeda kwenza njalo siyokumkelisa ingilozi either kuseBophomeni either kusezibeni either kusolwandle bese sesikuyise ekhaya uyoqhuma ilathi uthinta impepho uthinta amakhandlela wenza amafruit wenze yonke into nje ilathi liphelele lokunqusithu nedolo azimbathi kuwe zona ziphiyo zinjengoba zinjalo bese sikwazi ukuthi uthole izinto zokugabha ezithile zokukhipha lento kuwena egazini bese sisicupha sikuqinisa ukuthi lento ingabuyi kuwe kodwa uyimemeze ngomnikazi wayo. Umnikazi wayo abize lo emnikile kwasekuqaleni simise le iyamiswa lento Thembe ngoba nesangoma sithi sigula kakhulu mase kuhlale phansi inyanga zahlangana zakhanda intulo ziyakuvala ungasaphumi ziyakuvala ungasaphumi ziyakuvala futhi bangasangeni shabani ayikho into engavulwa ayikho into engavalwa. So uma ukuthi zenxakilwane aniyithandi mhlawumbe nifuneka nisebenza kahle anifuni ukugijima nezilwane anifuni ukuphinda le demand kodwa nina imali lehola keqondile kodwa nigula njalo ngixabana njalo ngifuna uthandweni kanjalo imoto ziyalimala ngenxa lezilwane ziyakwazi ukuvanga kodwa nibe neshow ukuthi ningaloku nithi ezomakhelwane ezeni ningaloku nithi ogogo abathakathawu lezinto ilandwa amakhehla awujabona ngoba umuntu wesifazane ulandwa kuba zogana ufika yonke indisi rate ngoba ngisho uthelwa ngenyongo ezogana uthi leyo mbuzi iphuzisweni igcotshwe ngani njengoba inqunya nje kuthathwa le nyongo ithelwa kuyena abantu besifazane bathola ugodo omama bethola imithwalo ngisho njalo mangithola ukuthi umama bethola imithwalo ngoba manje beza bazogana so sekuchelwe ke into lezenzilo kwahluniswa kanzima kakhulu lezilwane zonke lezi esuke ihlatshwa kwazi mina ndoda ukuthi kwenziweni ngazo nenkomo eziphuma zolobola kubo zihlale izinsuku ezithile ishukuliselwa ikhulunyiswa siyongena phakathi kubo so imgilingwane yomuntu wesilisa miningi kakhulu owesifazane ufika athathe ugodo ufika avuka uvumo okuhle izalukwazi engaphakathi zimkhombe indlela ukhanjiswa ngayo la ekhaya uyathanda kathandi makuthakathi uyofika thakathi uma ngabe kuyelasho ufika lasho makusonto ufika sonto awuyibamba lenkulumo makuthi besonto la sonto khona uzokwenza okwenziwe emzini so abantu ogogo abaningi banukiwe ukuthi abathakathi ngiyizinto zamakhehla lezi inkinga umuntu wesilisa unebhada yodwa uyashesha ukufa. Ayi uqedile dokotela usebenzelaphi? Usebenzela iKZN eNanda. Inanda ke inkulu khona ukuthiwa kusekhongo lapha ngakithi kuthiwa kuseBunqamlezweni ila abantu sibala phela khona babuthemba bathola abantu ezinkundleni zokuxhumana abafisa ukuxhumana nawe njengamanje khona umuntu okubukayo njengamanje TV uyagculiseka lento oyishoyo usumthintile nasenhlizini yakho uthi dokotela lento akhuluma ngayo ade yangiqala wenze njalo lo muntu uyakuthola inkundleni zokuxhumana ukuthola engcingweni uyangithola enkundleni zokuxhumana uyangithola mekungena Facebook athi DR Lukele 27 uyangithola ku-YouTube channel nakhona bethi nje DR Lukele TV uyangithola kuma cellphone number senza wona 073 9237589 iya WhatsApp iyafoneleka futhi. Mbukeli iyona le number oyibona njengamanje lapho escreening sakho dokotela uyiphinde ukugcina 073 9237589 DR Lukele. Sibonga kakhulu mbukeli lapha ekhaya nangokuzayo sobe sindawonye igama umzothule ngokashebe ungakhohlwa Aheko TV into yenzayo wena ukusubscribe utshele nabanye nangesonto ezayo khona udokotela ingomeni nayo ngiyavalelisa.